Sanibonani guys, igama ngiqobile niphathela mazibela ithonga angamhla ka-25 December. Merry Christmas-ke guys, ngiyathemba ukuthi-ke nonke nodle kahle ukhisimusi wenu. Guys, uMakhumalo-ke yena ukhisimusi wakhe akawudlelanga komagwaza. Umane wakhetha ukuthi athi shwi ayowudlela laphaya kontanzi. Hayibo, sebefika nje. Hayi, impela uzama wamane nje wasutha girl engakakudli ngisho ukudla okade kubekwe etafuleni. Uthe ayi ngeke baba, yini vele kwenzakalani la, yini manje amane nje uMakhumalo Nkosi yami wathoba ephethe inqwaba yama-gift njalo ethi uphathele umndeni wakontanzi ukuze phela umamukele ngezandla ezimhlophe. Guys, uzama umane wabila intukuthelo wathi nginiphathele nazi izipho, Mama Faith nansi yakho, Mduduzi nansi yakho, Zama nansi yakho. Uzama umane wayithi nje jap, wayithi laxa phansi le gift le ayinikezwe uMakhumalo. Akhuza-ke kuntanza zama akwenziwa njalo mntanami. Ayi, akupheli-ke lapho, umane nje uzama waqhubeka wambuza uMakhumalo wathi awungitshele uyamazi uma? Hayibo, wathi yebo kona uma wakho ngangimazi kodwa phela sasingajwayelene ngaleyo ndlela. Wathi uma ucabanga uma la ekhona uyayijabulela lento eniyenzayo nobaba. Hayibo, hey, untanzi umane wambuka uzama wangafuna ukuphawula lutho-ke kulokho. Wazama ukuncenga uMakhumalo washo ukuthi Zama mntanami, ngiyathemba ukuthi yabo ngelinye ilanga mina nawe sizothola ukuthi sizwane, yabo. Wathi sizwane kanjani? Uyakhohlwa yazi wena mama, zolo lokhu wena bukade ubhizi ungitshela kahle ukuthi mina ngisimuka nandwendwe nguNondindo awungifuni eduze kwendodana yakho uSanele. Wangishaya ngempama ngibe ngikhulelwe ingane yengane yakho, namhlanje uhleli la komsangula. Uthini? Uthi uzoba yini uma wami wena? Hey guys, ngabe kuke kushiwo kuthiwa umenzi uyakhohlwa umenziwa akakhohlwa. Hey, uMakhumalo usekhohlwe nya ukuthi le ngane le bekade ebhizi eyishaya eyitshela kahle ukuthi ayifanele nhlobo ukuba umakoti walaphaya komagwaza. Namhlanje sekuyena laphaya kontanzi. Lokho-ke guys kuyisifundo ukuthi sinyathele kahle sibheke konke la siya khona ngoba ikusasa phela laziwa. Naye uMakhumalo wayengayitsheli ukuthi ngelinye ilanga uyoke yahlala etafuleni. Kanye phela nontanzi ethi usefuna ukuba yilunga lomndeni wabo emva kokuhlukumeza ingane yabo kabuhlungu kangaka. Guys, akupheli-ke lapho, le komagwaza ukhisimusi umuncu. Ayi, uyazi kwala ngisho uSanele esho ukuthi asiphekeni, asiphake uJerry, asiphekeni ukudla sidleni kube mnandi sihambe siyobuka imuvi edining. Ayibo, konke lokho akunamsoco ngoba phela kukhona ilunga lomndeni elingekho khona. Umane nje wathi uNokwanda ayi ngeke asihambeni somlando Makhumalo, phela thina sesilahlekelwe amalunga amaningi kakhulu alomndeni. Kuyimanje uBanele akekho nobaba walekhaya akasekho, ngeke siphinde silahlekelwe futhi nawo Makhumalo. Hayi ngeke makalandwe. Hayibo, angempela-ke guys, bavukile-ke bathatha iy'khiye zemoto shwi uNjinjibe noSanele baya le kontanzi ukuyomlanda. Bathe nje mebefika nje laphaya kontanzi, ayi naye uMduduzi bese sithe wasina wayibethela kuyena uMakhumalo, embuza nje imibuzo ethe ukumshukumbisa lapha etafuleni. Usho kahle ukuthi hawu wazosithengela izipho ey'ningi-ke bo weMakhumalo. Kona lezi zipho lezi uyiphathe kanjani ngoba phela wena bekade uwumuntu ohlushwa isifo senhliziyo? Ngoba phela ngithi umuntu ohlushwa isifo senhliziyo usuke esesibhedlela ngalezi khathi ey'kanje ezama ukunesa phela inhliziyo. Wena amandla amangaka wathathaphi ukuthi uqukule imithwalo engaka kodwa inhliziyo yakhe ikuphethe? Uthe ngakawuphenduli lo mbuzo nje, ayi, onqaka kuqala untanzi wathi phela uMakhumalo akasiyona intokazi eyetheyethe. Yabo, uyaqina lo mama lo, inkinga uyibheka ngqo emehlweni, uyimbokodo. Ngambuza ukuthi amandla wathathaphi, qinile lo muntu wesifazane. Hayibo, yazi-ke
Kuyekusho ukuthi uyitholele nje umuntu okwaziyo ukuthi akweseke ngisho usenkingeni, ngoba phela bese sesenkingeni uMakhumalo engasazi ukuthi uzophendula athini. Esebanjiwe ukuthi unamanga kodwa wangenelela kuNtanzi ngoba phela vele kuthiwa uthando luyaxhuphana. Esexhoshwe uthando wathi hhayi cha, konke ukwenze ngoba nakhu phela enamandla, hhayi ngoba nakhu kukuthi akaguli. Usagula ukuthi nje unamandla, uyakugqiba ukugula kwakhe. Guys! Nozama-ke ukugcina edubile etafuleni, watshela uPhindi ukuthi abahambe ngoba nje ngeke yena akwazi ukuhlala etafuleni elilodwa nomama wamshaya ngempama. Magwaza-ke bayafika nje koNtanzi. uMakhumalo uthe ne kuNtanzi ngoba uyabona ukuthi umuntu omamukela kahle laphaya vele uNtanzi yedwa. Uthe nje mefika uMagwaza, ubaba omncane phela uNjinji ayibe naye uSanele bathoba-ke emzini womuntu ngoba kuyathotshwa noma thiwa uyazi ukuthi uyisitha nalowo muntu kodwa uyathoba emzini womuntu. Hhayi basho-ke bathi sizolanda nangu uMbulazi, besicela ukukhuluma naye nje bandla ngasese. Wamane wathi nje uNtanzi kulungile ngizonishiya ninodwa. Wathi uMakhumalo ungangishiyi Ntanzi, yonke into abafuna ukuyisho abayisho ula eduze kwami. Hayibo Makhumalo nangijikela umndeni wakhe ngenxa yendoda. Kuthe kusuka lapho wahlala ngampela kuNtanzi esezwile phela uMakhumalo emncenga ukuthi angahambi. Hhayi-ke waqala uSanele wathi, Mbulazi sizospenda uChristmas ngampela ungekho, buye uze ekhaya. Uma ukuthi awenzeli-ke thina enzela u-Ayanda. Uyazi nawe u-Ayanda uyakudinga laphaya koMagwaza. Ayi uNjinji naye wa-eda wathi kunjalo wena Ntungelihle uyadingeka ekhaya. Wakuphendula uMakhumalo wathi ayikho inkinga, mina ngixabene nani, ngingabuya futhi ngize ekhaya uma nje nizokwazi ukuthi namukele nasi isithandwa sami phela, naso size laphaya koMagwaza. Ha! Kwabuya inyathelo emsileni. Wathi uthini? Wathi uthi uyazama ukuphawula uNtanzi kwathiwa wephapulo, ngithi thula nje awukahle, asikhulumi nawe. Wathi njengoba kade ngishilo-ke ngizoza mina ekhaya mekuthi nizowamukela isithandwa sami uNtanzi eze nami. Mekuwukuthi akunjalo-ke, hhayi-ke seningamane-ke nazi ukuthi-ke angize ekhaya. Wathi yabona-ke ma, mawukuthi usho njalo ngifuna wazi ukuthi mina nawe ngeke iphinde izwane, kusho uSanele. Ayi-ke uMakhumalo wamukela ukuthi bengaphinde bezwane. Nangampela-ke wamtshela undodana wakhe ukuthi-ke seningahamba, cela nje ushiye-ke bandla sinoNtanzi, hambani. Hayibo! uMakhumalo waxosha oMagwaza wancamela ukuhlala koNtanzi. Kanjalo nje guys. Kusho kona-ke guys ukuthi uMakhumalo sesithathile isinqumo sakhe. Angiyazi inhloso yakhe ilaphi-ke manje, nami sengididekile cause bengitshela ukuthi konke lokho akwenza ukwenziswa ukuthi ufuna ukwazi ukuthi uba wabulala umuzi nobaneni. Uselazi iqiniso-ke manje angazi yini esamgcine laphaya koNtanzi cause iqiniso uselitholile. Wayishunqisa leya nto le uNtanzi walikhuluma iqiniso, then why esahleli laphayana? Sizothola kodwa guys ngikudala ukuthi iy'nhloso zamaKhumalo zilele kuphi makunje. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe, ni-like, ni-comment.